Mina ngumntwana wedlozi, ngumntwana owazalwa efumbethe, ngingumntwana enganika amandla amasha, ngingumntwana owakhethelwa impilo amadlozi, ngingumntwana owathatha uhambo wayohlala emzini wabantu okhulisa indaba yedlozi, ngingumntwana oqala bike edlozini, ngingumntwana ophethwe abantu abadala, ngingumntwana othi noma umlinga ashone emsamo ayotshela idlozi, idlozi liqale kuqala limhambele. Ngiyolandela ngemuva. Ngingumntwana ozilalela kangcono, ngingumntwana othanda ukuhlala yedwa afunde impilo, ngingumntwana ongenandaba nabanye abantu ukuthi bathini, ngingumntwana ohambo lwakhe lunzima, ngingumntwana wedlozi, ngingumntwana abantu abadala owaphiwa isiphiwo sabantu esibaqakayo, ngingumntwana wesithunywa, ngingumntwana ohamba oyokhuleka entabeni kwayehla ingelosi, ngingumntwana wamanzi, ngingumntwana wasemanzini womndawu othi noma seyinkinga sezimgilile ashone emanzini abike kuphakama umndawu, ngingumntwana wedlozi.